Ngiyakuzwa mama, zikhona iy'ngqinamba eseke sahlangabezana nazo kodwa ngizodinga ukuthi ungiphe isikhathi. Ngeke ukuthi uyangitshela nje manje yonke into masiba lula kanti mina ngoba kumele ngicabange kahle ngayo into eshoyo. Awusho ukuthi wantshontsha inhliziyo yakho? Uye kanye watshontsha inhliziyo yami. Ucabangani pho manje? Kodwa phela kumele ngiyipholise inhliziyo yazi. Ziningi into azenza lo muntu kumina ngakaze ngimbalele. Uma kuthiwa singaqala lapho ngabe Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ihleli nami la, it means khona lo bhutinyana noma mhlambe ke usisi ngoba angazi ukuthi sihlanganele ubulili obunjani la ngoba sekuyenzeka uthola ukuthi ubulili obubodwa yibona ofisa ukusizakala baphinde babuyelane futhi. Kodwa ke njengoba i-guest yami ila, mina okwami umsebenzi wami ukuthi ngisize ebuyelane no-person wayo la mzele khona la. So ke asike size ukuthi kwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo sabona sizinjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Uma bani? Nguzihle ngakadladla mina. Udladla umgabateli. Yebo mama Gabateli. Yileli gabatelayo awungichazele kabanzi. Ngihluphekile sisiwami lani. Kunalo bhuti engihlukane naye ngisamthanda. Oh okay. Manje bengifisa ukuthi ngibuyelane naye. Ngazi noma yena usangakwazi ukuthi avume ukuthi abuyelane nami. Nahlangana nini? Sekuyisikhathi eside because sithandane almost 4 years sithandana. 4 years. Yebo. Mhlambe ekuhlanganeni kwenu nihlangana kuphi kanjani? Ukuhlangana kwethu sahlangana eWestville. Westville. Okay. Kwayokwenzani? Khona ngangiyoshopisha nje. Okay. Sahlangana eWestville sabonana nobhuti sa exchange inamba. Sakwazi ukuthi sikhulume sakhiphana nje saqala sa date ke. Okay. Ukuphethe kanjani ke relationship nje isaqala? Ayiwe ngiphethe kahle. Hayi ngangiyiqanda. Iqanda lekhotnwa. Iqanda nje kangabe phansi. Wenza sho ukuthi konke engikucelayo ngikudingayo yangenza. Konke nje bengenzela. Ngathamba kade usafika empilweni yakhe ube nayo mistress thizeni noma wakutshela ukuthi usingle? Wangitshela ukuthi unomuntu kodwa akashongo ukuthi umuntu straight wathi nje unomuntu. And then mase niqhubeka senithandana nina uthi wabesemshonsaphi? Akazange sangichazela kusho ukuthi naye wabona impatho engangiphethe ngayo wa decide ukuthi no nange ngihamba naye kuyamshiya lo muntu. So akazuze ubone lutho mhlambe ama calls thizeni efonelwa unaye wena? Hayi cha bengakaze kwenzeke. Okay, wena isayidini lakho ubekhona ubhuti? Bekhona bekade ngihlekisana naye. Wamshonsaphi? Hayi nami ngabona ukuthi engathi uyasala lo. La impatho la awashona ngakhona empathweni. Okay. So ekhaya lakho la uzalwa khona bayamazi u-ex muntu lo? Yebo bayamazi. Bebemamkela? Yebo bebemamkela. Okay. Wena uyaziwa kubo? Yebo uyaziwa. And bayakwamkela? Oh so beni right kahle kahle. Kakhulu. Manje inkinga iqala kuphi ke? Nihlukaniswa yini manje? Niqhathwa yini? Yini lesingena phakathi kwenu? Eyazi yadala ukuthi okay asivele sihlukane ngoba ngathi asisekho la siya khona. Ayikho enye into ehlukanisa abantu ngaphandle komuntu wesithathu ongenayo phela. Oh kwangena uphethini omusha. Kwangena umuntu wesifazane wayinyofa i-relationship yethu yaphela. Ngoba ngase ngibona nje ukuthi hayi akasenzi ngalendlela bekade ejwayele ukwenza ngayo. Isikhathi akasanginikezi asisaphumi nje siyodla out nje ngabona ukuthi kanti kuzokwenzeka ngene i-call ngikhona yakho usisi lo. Okay. Ngathola kanjalo ukuthi uyangichithela even though bese ngibona vele ukuthi hayi khona into ayenzayo kahle ngendlela wayenza ngayo wayeseshintshile. Hayi ungagcina ngibambile ngikhona ngingena efonini ke noma ngavumelekile saxabana ke. Ngacaca ukuthi mina hayi ngiyakhetha ukuthi yazini Luya ngisacela ukukudedela nomuntu wakho. Oh Luya igama lakhe. Yebo. Okay. So wena wazikhethela ukuthi hayi ngiyaphuma. Yebo. Yini manje sikubuyisayo ngoba wena uzikhethelile ukuphuma? Siswami sengizamile. Ngizamile ngimtholo ofana naye. Okay. Angimtholo ofana benganelisa ngayo yonke indlela ongayicabanga. Ngoba ngisho ekamereni hayi benganelisa. Beku right besikhuluma ngayo yonke into. Mawuthi usuzamile kanti nesikhathi singanani nahlukana? Mhlambe kusayinyanga mhlambe 6 to 7 months kanje. And usuzamile. Yo akuhlangani lo 6 months.
Hayi kuyabheda. So ngokumazi kwakho ubhuti wabantu and nangendlela enahlukana ngayo, mengase akubone manje ukuthi okay ufuna uthando, uzokwazi kodwa ukuthi akunikeze futhi lelo thuba. Nginalo lelo themba siswami ngoba ayikho into etheni engamenza yona. Uyena nje waba nephutha lapha nalaphaya. Ngiyacabanga ukuthi angangixolela. Angazama ukungibuyisela back empilweni yakhe. But if uthando lwabo nalo owanhlukanisa seliqine ngale ndlela ukuthi ngisho nobe khona angeke mhlambe azakwazi ukuthola indawo. Sho, usengahlolo na ungincengisa nje esikhathini sakhanazo. Asike sivele simlande simzame. Hayi, ngiyacela ngizwele. Ungalandalani. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi sizomcela kona uzokwazi ukuthi akwamukele. Kodwa-ke asike sibuke izinto zezenzakalela zona. Sabona kunjani? Ebheke njani? Siyaphila nathi. Uzigutseleni? Ngizama. Why uzigutsile? Ngifihlile? Yes. Ngifihlile. Oh, uyaphila? Ngiyaphila. Indaba imnandi ngamehlo. Ngakhula kusho kanjalo. Ya. Ubhuti wabasibanga? Mina ngumbuyazi ngunzwakele. Umbuyazi. Abumbuyazi bodube. Udube mama. Oh, okay. Usisenhle nayo yamazi? Ya, mkami. Umazela kuphi? Kusuka kude kabi naye. Ekudeni ne? Kusuka kude. Yena watshotha inhliziyo yami nje silanje ngenxa. Oh, okay. So, ungichazelile ukuthi ngahlukana and ngazi ukuthi isimo asibanga sihlehle. So ula uzocela ukukhulumisana nje nawe ekubuka ubuso nobuso. Ngiyacela nje umuphe isikhathi sakho nesineke sonke umlaleli ukuthi uzele uzothini la. Ngiyakuzwa simkabadele ungakhuluma mama. Ngiyabonga ungiphe ithuba. Babuduba ngikubize la. Ngiyaxolisa ukuthi ngikubize ngingakutshelanga ngivele ngizokufaka kuma-TV ngakubiza ngikutshelanga. Adlule lapho mama inkinga. Khulumentezele la kuphela. Okay, ngizohlala Uyabona ukuthi sesibonile. Uyabona sehlangene mabizi. Hayi sokuhlangene asizolunga. Yahlangana mama. Ngikubizelana babuduba ukuthi kusami ngizoyicelela ushwede. Ngesinqumo engasithatha ngazi ngagagamela kodwa hayi ngizoyicelela namhlanje ushwele ukuthi ngiyacela uyithobise inhliziyo ngicela ungibuyisele empilweni yakho noma ngiyazi ngeke kuze kube lula because sekuyisikhashana kodwa sithi sabantu asebehlala isikhathi eside ngiyacabanga ukuthi usungangizwela. Ngiyakuzwa mama zikhona ingqinamba eseke sahlangabezana nazo kodwa ngizodinga ukuthi ungiphe isikhathi ngeke ukuthi uyangitshela nje manje yonke into masibalula kanti mina ngoba kumele ngicabange kahle ngathi ngisho. Awusho ukuthi wantshontsha inhliziyo yakho. Uye kanye watshontsha inhliziyo yami. Ucabangani pho manje? Kodwa phela kumele ngiyipholise inhliziyo yazi. Ziningi into azenza lo muntu kumina ngakaze ngimbalele. Makuthiwa singaqala lapho ngabe inkinga. Ngakho ngisamele ngibe nesikhathi. Ane ngibhodle kahle. Kungaba isikhathi esingakanani mhlawumbe ngasilindela inyanga 3 weeks 2 weeks. Anytime is a tea time. Nakumanje nje nomnini anginayo no. Okay, mawuthi namanje sicela ukuthatha lo namanje lo simsebenzise. Hayi inkinga saqhubeka njani. Hawu ngiyabonga. Mangabuza mhlambe lo muntu obekade unaye ngakuyekela yena usakhona empilweni yakho. Because angifuni uphinde futhi ngizodala inkinga. Hayi mama yena konke lokho ngithi ukhona kodwa unobhathi ekugcineni khona phela umuntu oshodayo uyazi nawe veze. Hayi ngiyabonga dala wami ngiyabonga sithandwa sami. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uphinde ungamngede. Ngakhuleka mama. Ngiyaqolisa ukungena phakathi. Mawuthi kunobhathi uqonda ukuthini? Angazi ngayibala kanjani. Lo muntu engihlekisana naye manje kuningi nje angazi ngabala ngazi ngaqala. Yena angikho happy ngayena muhle impela ngoba wakhethwe yimina kodwa angazi ngathi is not make sure. Moga so njengamanje njengoba ekuphinde ecela uthando futhi ke and uyazibonisa ukuthi angenza noma yini uphinde nibe happy kubudlelwane benu noba u2. So udecide ufika kuphi ngalo othi awukho happy ngaye.
Bakudala wangilahla-ke manje ngicela ungiphindele. Umbuzo wami uthi njengoba njengoba umbona ebonisa ukuthi usazimisele ngokuba nawe. Ya. Wabhalela ka-Black Life TV and le video le angeke izigcine la kuthina kuphela. Izobukwa abantu ababhaya. Izwe lonke. Yes. So ubonisile amandla ukuthi okay, ngisafisa ukuba nalo muntu. And when uqeda ukuthi manje kunobuthi okusho ukuthi kunongathokoza indlela thizeni ucabangani ithini into kuzoma kanjani kusuka manje kuya phambili? Ya khona lokho ukuthi angijabulile ngoba akangiphethe ngalendlela ade ngimphethe ngayo mina. Makuthiwa nangu uMamGabedeni nkosikazi wami uyazi naye. Ngiyayifela ngaye kodwa lento ade kuqeda kisho kusamele ngihlaziye kabanzi. Uyazi naye ngiyamthanda. Anginjalo mama. Yebo kunjalo. Uyazi ukuthi ngiyayifela ngayo kodwa nje ngiphe nje angeke ngisho ukuthi insuku kodwa uzozwa ngami mama nomningi. Okay. So uyamnikezela enye ithuba ngokugcwele ke manje. Ya ngasho kanjalo angingabazi ya. Okay. Ngicela ukudwebela lokho. Ufika empilweni yakho manje uzocela elinye ithuba. Akasho ukuthi ufuna ukuthi uhlukane nalo okhona. Uwena osokuveza ngokwakho ukuthi nineyinkinga thizeni yena akangenanga lapho. Akakuqulisanga lutho akakubuzanga nangaye ukuthi niphethene kanjani nani. Kodwa ubefisa ukwazi nje ukuthi wena engabe usanaso nesikhala sakhe enhlizweni yakho. So now that ubonisile ukuthi usafisa ukuba naye futhi akasho ukuthi mxoshe mkhiphe lo no akasho kanje yena uthi ucela nilungise okwenu Side lakhe naye. yes. So ngiyajabula kakhulu ukuthi uyamnikeza ke linye ithuba. Hayi ngiyamnikeza ithuba. Ungamphathi ke kabuhlungu. Phela ngithi uyazi inkinga isukaphi. Makubo yena wenza ngalendlela yakhe angazi kuzowenzakalani. Ngiyathembisa mina ngizoshintsha indlela yokwenza. Akube njalo. Angeke ngize ngicela ukubuyela kuwena bese ngiphinde futhi ngenza izinto ezingalunganga kuwena. Ngabe sengirong ngiyathembisa nje ukuthi konke ngizokwenza ngendlela ekuyiyona. Akube njengamazwi wakho. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nje nawuphinde ungiphe linye ithuba. Ngiyabonga sisi wami ngokungibeka ohlelweni lakho ulungisa inkinga zami ngiyabonga. Ngiyajabula ngibonga kakhulu nami ngesikhathi sakho. Okay. Ay umbuka lapha ekhaya afethu swinileke kuloko. And ufuna hug? Yebo. Anginankinga. Kodwa ayo kiss. Ayikhuleka. Umbuka lapha ekhaya afethu nani yazibonela ukuthi uthando kahle kahle akuyona indawo yokuthi kudonswane kuyathandana lapha. And into enhle ekufanele ikapakele both sides. Kungabe oyedwa othanda omunye noma mhlambe omunye othanda omunye cha fanele sithandane soba u2 noma kuthiwa khona inkinga fanele sibonisane soba u2 because ithina kuphela ethandana so ke i-couple le iphinde yabuyelana futhi and kuhle basazothandana and ngiyathemba ukuthi angeke basavumela ke manje umuntu wesithathu ozongena phakathi kwabo boba u2 sekuthando nje waya kuze kuJesu mhlambe sona imenye emshadweni asazi kodwa mina ngifisa okuhle. Kodwa ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, like, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.